Siyanibingelela ke bazalwane. Ya. Egameni lika Jesu once Amen. again. Sisikhona futhi bekade sinayo umama. Namhlanje ke asikhulumi kakhulu. Siya demonstrate. Ngiyakhumbula ukuthi episode yethu edlule sasikade sikhuluma about abortion. From episode yokuqala to lesibili sakhuluma deep about it. So ke namhlanje uma ufuna ukusibonisa ukuthi lezi zinto lezi iyenziwa kanjani ke ngiyazi ukuthi abantu abaningi mhlambe bazorelate nomunye umuntu besathi uyayicabanga ungazi ulinga so ke iyona inhloso yethu ke le yalomsebenzi kaNkulunkulu esiwenza la ekutheleni ukuthi ke kuthiwe uma umuntu bofunda emaphuthweni abanye. Yes. So ukalindi uzofuna ukufunda kwelakhe iphutha. So uma abanye abantu abaphambi kwakho bengenile emgodini ethile so ufunda kubona ukuze ungazungena. So lento ezokwenziwa la izolekelela wena ukuthi noma ngabe ubuthu uyacabanga ke nje ukuthi njalo busalini. So amen. Ni right mom. Super right. Ngidlula le sign Nike. Ebona le Nike ukuthi mabayithunge initi kanjani. Yeah. Mina mntana uNkulunkulu ngiphethe kahle. Ngathi wonke ama cameras ezulwini abheke kimi. Awu bakithi. Ni super right. Siyabonga mama. Amen. Wena uyaphila? Right kakhulu. Ngafanele kuba right mntana umsebenzi mningi. Mningi. Yazi uJesu makathi isivuno siningi. Abasebenzi bancane. Bekasho into ezinje. uJesu knew ukuthi emhlabeni sifanele ukusebenza. Yeah. Yabona nje nina la kubo TS Media. Anifanele ukushumayela levangeli. Eish. Lombuso. Eish. Ubusuku nemini lama revival enwenze sowethu enwenze boJimistini yonke le ndawo. Uyabona la kusazosetshenzwa. Yeah, ne? Akakadlalwa. Akakaqalwa. Eish. Yeah, kodwa asizibongeleni. Yeah. Ukumakwa izulu. Yes. Nokwethenjwa izulu. Nokuthandwa izulu. Nokusebenzela izulu. Nkosi yami. Amen. Bafowethu siyabonga kakhulu ke niyazi kuyinqubo yethu ke la ekhaya ukuthi before singene kuyo yonke ingxoxo ke enzeka la because this is a Christian platform. We make sure that we pray because everything that we do we make sure that we are in line with intando kaNkulunkulu. So uma umzalwane ke ula usendaweni right kakhulu ke usendaweni right kakhulu. This is a place whereby you get motivated, you get revived, you know, nangolwazi ne-information ehlukahlukene kakhulu. This is a platform yebandla likaNkulunkulu. Amen. This is a platform, the body of Christ at large. So this is the place. Siyabonga kakhulu bazalwane egameni lika Jesu Kristu. Baba wethu engcwele siyakubonga, siyakudumisa. Siyabonga Dumo lonke lokufanele. Siyabonga msisi. Izibongo zonke zingezakho. Thank you Lord. Baba wethu engcwele siyabonga. We thank you Father in the mighty name of Jesus Christ. Heavenly Father, we thank you Lord. In Jesus mighty name. Baba wethu engcwele siyabonga. Dunyiswa, phakanyiswa, batshazwa uNkulunkulu wethu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu engcwele siyabonga in the mighty name of Jesus. Baba wethu engcwele dumo lonke nezibongo zonke uNkulunkulu zikufanele nangalezi inkulumo esizokwenzeka kule ndawo siyathandaza izwi nezwi elizokhulumeka kule ndawo malisize othile malisize someone lapha nekhaya osibukelayo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga baba wethu engcwele in the mighty name of Jesus. We thank you Lord in Jesus mighty name. Amen. Amen. Mama singene emsebenzini asisebenze. Uthi uncamisile masihleli ngale. Sidla lama sweet. Yes. Bosithengela wona amnandi mntanami nama juice. Hayi ngicela ukubuya futhi ngoba nakuphathana nakahle. Yes. Bathi mawuphathe kahle fanele kubuye. Yebo. Awusidla ama sweet ne juice. Awu siyabonga. Wasilanda mntanami nale Captain Park siza la. Siyabonga ukusinaka. Kwenza impilo yethu ibe lula. Yazi abantu abadala abafuna ukunakwa.
Yabona abantu umuntu omdala wamnaka nje. Uyabona nje ngalamaswiti ongithengele wona. Yo. Nasebusuku ngizothi mangithandaza ngithi hawu baba. Amaswiti. Yazi uyasithola isibusiso ngamaswiti. Wena ungakubuka kuncane but emehlweni kaNkulunkulu kukhulu. So siyabonga mntanami. Siyabonga. Uthi uncamisile kimi isihleli ngale uthi uyazi ukuthi i-peer pressure nama friends ayofakana odakeni. What causes abortion? Labantwana abancane abahamba bajola bahamba bagijima nabo sugar daddy. That's true. Jesu. Uthi una 15 olala umkhehle khehle. Womkhulu ona 50. Ona 60. Una ngicela okay bathi umama Gabsile ukhuluma kakhulu mara ngicela sibheke nje mntanami. Una 15 una 20 uyolala umkhehle ke una 50. Uyamitha bese bathi hayi thatha ini nani uphuze thatha ini nani. You know if mina ngithatha amapilisi ngithi kuncamisile kakhipha isiso kuNkulunkulu I'm guilty, I'm charged as a chargiwe. Akuna kuthi if I partake kuleyo nto leyo. So abantu abangafundanga nabangazi ake baye ku-advise abantu into wrong. Yeah. Uzofa. Ebese uyesihogweni. Uzothini kuNkulunkulu so uthi uyafika ngathi sesiyabona emncabeni wakho siyacula siyahamba thina siyaya ezulwini uyosala wena kobutha dizono sesiphethe ibhokisi lakho uthi uyafika ezulwini uhlangana nabantwana bathi bangibulalelani bangibulalelani indle phela indlela ezulwini usaba umuntu athalele ebusuku asaba isihlahla somoya ngoba namakunomoya mothi fastereni uyathuka cabanga so uyi1 kule yandlela yezulwini le bathi sangolincane uhlangana nabo bangibilalela bazokubuza ngoba uyobathola abamile. Yeah ne Manje ke futhi enye into engibonile nalabo sister abasebenza esibhedlela ungazi uyofunda ufundela ukubulala iwayisenga kaye imali yakini uyabhadala ivarsity kuba imidwife bese uyabulala futhi lamapilisi abekwe esibhedlela ukuthi wena nceda abantu ngawo le secret uNkulunkulu akusiza yona ukuthi nceda abantu wena uyathatha uyobulala abantu uphendula ikamera lakho emoshari usebenza esibhedlela uyahola bahola phela abantu esibhedlela 25,000 or whatever I'll be satisfied nasendlini yakho kusangena abantu abazo aborta uthatha le mali aba aborte ngayuthenga isinkwa uthenga inyama uthi uphila kamnandi iza ngokuhleke isilungu ithi hey basenkingeni. I'm not lying to you. Even nabodokotela uthi uncamisile uzola nabodokotela uthi kuzola nabodokotela bazobe bangibangisani ngoba mina ngifunda ngelanga ubudokotela bazobe bangikhuluma ngento enziwa kimi mina umuntu ozongibangisa uGabsile Khoza nanguGabsile Khoza akekho futhi umunye ozongithinta abathanda bangathandi akuzange kukhishwe iziso futhi kahle hle uyazi abantu abayo-aborta fanele kumbuza umuntu ozoku-abortisa the abortionist ukuthi uke wa-aborta na uyayazi ipeni njani qala do to others as you like to do to others as you would like them to do unto you. Yeah. Uthola umntana ufunda grade 5 uhlulwa i-maths mara ukwazi ukuhlanganisa i-method yokuthi isisu sikhishwa kanjani uhlulwa i-English akwazi ukuhlanganisa i-sentence e-English mara wazi ukuthi no aqalwe ngezinto ekufanele kuqalwe ngazo bazalwane. If we are saying we are changing and transforming the world, this is what you must do. Anyeke uthi ungakwazi nokuzifinyisa bese uthi ukwazi ukukhipha isisu udelela uNkulunkulu no labantwana badelela uNkulunkulu. Uyakwazi ukuthi uhlanganise i-GQ uhlanganise i-bleach uhlanganise i-brandy nizofa nina. You will die. Izofa. Hey. So ke abo sister nabo dokotela ngikhuluma nabo manje
abafundelanga ukubulala. Yeah. When they were deployed, ifika kule nto le. When the umntanami lo. When they Ngilungisele kahle lo. when they were deployed, wonke umuntu maka deploy emhlabeni. Uyazwakala lapha. Wonke umuntu maka deploy Yeah. emhlabeni esike ezilini. Azofika emhlabeni. Akekho umama uthi lapha esibhedlela athi ito ngisho kulabo sister ababhoti sabantu. Hayi ito ka mama ke le. Ito. Athandande umama ke. Akethe muhle yena boy. Athi ito yewe lo mbulali la. Izofundi wena uzoba udokotela uba abhote phona. Uba abhote. Isigebengu shaka mama lisi. Izofele letho awusemuhle boy kamama uyamthanda umama ke la nangu nondindo kamama ikebi shuru kamama le sikhebereshi lento ezohamba ilali namadoda lali namadoda abantu ebesiya abhotha yona awuzocuba khipha yazakade ubakhipha akekho akekho umama umhlaba wonke orelease such curse phezu kwabantwana noma umntana eyicripple noma yini uzumama athi uyamthanda umama wakhe umama ukhuluma a blessing phezu komntwana wakhe. Yeah. So lo moya ukubulana nothathephi Hey my dad. nufundephi besikhuluma ngama-twins abogogo bakudala abagogo abasile abagogo abakhohlakele alichophoza bachophoza phela khakhayi bamchophoza bamshaya chophoza most igender yabantu ababhothwayo abafana. That's why makuzala uJesu uFaro wathi akubulawa abafana because azi ukuthi abafana they are the strongest, they are the head, they are like Jesus Christ. Most abantu abanye ngibakhanselile ku WhatsApp group lengi-create le support group mawumbuza igender yomntwana bekuyini athi bekumfana. And namhlanje solo babhalisa ama-RDP 30 years ago abasithola izindlu kanti kube lo mfana bekaphila ngabe sekasithengile istand wamakhela indlu mamakhe ngoba umfana ohlakaniphile uthi angaqala ukusebenza akhumbula umzali wakhe qala lapho qala la umntana makasebenza uthenga igrocery ekhaya akabhadali uthenga because uNkulunkulu umuchacha as a husband mina as a mother ongenamyeni my husband uNkulunkulu azomchacha it's my son. It's my son. My sons. Laba bafazi babo abathi abang-understand. Angazwa efanele bang-understand ngoba ngisikhulumela isiZulu. Kube bengikhuluma isiChina bengizothi ku-difficult asiyekele. Mntana wami umsebenzi wami ukukhuluma. Yeah. And ngifila good mangikhuluma. Yes. The most gender aborted boys. Abafana. Ubona sekudominate amantombazane endaweni eziningi. Elamakhosi gama lamakhosi kazi we are female viva female girl viva what into kaNkulunkulu la utheni uNkulunkulu uthe it's God, it's man. Yes. Then is the family. Manje kubulawa amadoda so because fanele kubulawe i-agenda kaNkulunkulu. uNkulunkulu ayihlela. Amen bazalwane. Amen. Because bayazi ukuthi a man was born to lead. Yes. A man was born to give a direction. Ithi ngokutshela into engakutshela mina la ngizalele khona ngithi bengena fence. Okay. Fence. And when I was praying, the Holy Spirit revealed something to me. If fence is something big. Ikhaya lingena fence kushuta imbuzi ziyajumpa ziyangena yonke into yangena yonke into kufanele kube khona ifence kuze ngangena imimoya.
angazi ekhaya ifence benini mhlawumbe ibe manje 5 years ago khani kwakhiwa ifence ekhaya mhlawumbe was 50 last bonus ekhaya bengena fence ene yonke into ekhaya yenzeka. So mawumuntu when you are not fenced with the Holy Spirit, the fear of God, the name of the Lord, ungamsaba uNkulunkulu uzophilela emhlabeni kuba yi-abortionist or ukubulala. Ngoba if bulala public man, why fanele yenziwe secret? Asikubona uba abort abantwana public. Why fanele yenziwe secret? Ama abortionist mawenze secret bamtshela uNkulunkulu ukuthi asimsabe. So most yabantu ke ababulawayo ama agenda bafana, and then bengifuna ukuthi ngithi no, abortion is hidden before God. Manje asize la mntana. Okay. Ngiphethe amathulusi wami. Okay. Ngifuna uqala ngeumbilical cord. Okay. Ngifuna uqala ngeumbilical cord. Umntwana makazalo, umntana mlo, ngithi nawo. Ngiphethe umntwana. Itsotsuka mama. Konje ngakutshela ngathi umntana wami ngamqamba igama after abortion. Washo kule episode yokuqala. Ophulusha. Yeah. Yes. Philo kamama le. Umntana unento ebizwa ngokuthi i-umbilical cord. Ihlala enkabeni. Nayi ngicreate. Yes. I-umbilical cord nayi. Angithi? Yes. I-connector enkabeni yomntwana. Iya kumama. Iya la kumama. Lo mntana ukuze mangimzala kahle i-umbilical cord yami neyakhe zihlangene. Makaphuma umntana kune-umbilical cord esasele kimi ngumama. Kufanele kuze kufikwe izokhathwa kahle abantu abaziyo ababelethisi. I-umbilical cord mayikhathwa yomntwana iyasalela la nakumama, umama usala bopha umkhaba ngithi. Bese i-umbilical cord le mayizokhathwa iyamejwa rishwa. Ayikhathwa noma kanjani. Fanele ikhathwe mhlambe njengoba ngithe it's 1 meter. Yeah. It's not 1 meter ngoba, but let's say it's 1 meter izokhathwa la. Okay. Angithi mayikhathwa iyaboshwa ila kumntwana. So fanele iloku ibuyela ipart yento eforma the well development yomntwana. Manje ngifuna ukubuza laba babulala ba-umbilical cord abalahla abantwana ngamafastera babagxobisa ngeimoto babaflash ema-toilet. Iphi i-umbilical cord yomntwana? I-umbilical cord yomntwana iyatshalwa. Kubhekwa indawo enhle in the land. It's either entabeni la kuthela khona la ku green or la kunempophoma amanzi ahamba khona, iyatshalwa ukuze impilo yalomntwana iphophome, imultiply, ibe luhlaza. Nomzukulu una 2 years. I-umbilical cord yakhe yatshalwa yimi. Yeah. Ukuze makamdala makafika kimathi gogo mabathi inkaba yakho yasalapho ke wabezwa abantu bathi inkaba yasalapho. Yeah. Hey ngugabisela khwaza ngiphuza umfula impompi ngoba mina ngiphuza umfula impompi ngithi vela kunamfula ethembisa. Inkaba yami yasala eMidrand. Fanele ngikwazi ukuthi eMidrand la kwakhiwe khona iMall of Africa bayangikolota. Eish. Ngoba inkaba yami lapha ngine right ukuthi dilizane le Mall of Africa. Ngifuna inkaba yami la ngaphansi. Eish. Because that is me. Ngoba mina ngithi kuseMidrand. Njengoba ngifuna ukunyova mina kahlehle nganyova. Bonke laba baseMidrand ngabalanda ngithi elang. The real owner yeMidrand nangu. I was born in Midrand. My umbilical cord was buried in Midrand. So kune parcela lami Mall of Africa ngizange ukuzodiliza wona. Shiftani nje uyazi ukuthi bangangiphatha futhi ngathi ngizayizama. Ngathi ngiyayizama. Unama millions. Ngathi ngiyayizama. Hayi le yami nawe le. Yeah. So ke iphi umbilical cord yabantwana? Do you know how much does this worth? Uma ithengiswa umuntu ayitholile ayithengisa. Cha.
So lama BM nama 5W nama 6X5 nama X17 enwabona abantu bawa driver la ngaphandle nithi babe successful nini ile mizimba yabantwana benu enayi-aborta ningazama umbilical cord khona kuphi a piece bathi inyanga mabangathola nje a piece yenyama yakho gone. Eish. That's why ibona kuphume bonke labantu abasemazweni beze South Africa ngoba phela konamanye amazwe ababulali aba-abort. It's rare. The fools are in South Africa. So ke South Africa that's why bathi ku rich even nangabantwana benu. So manje mayidatshuliwe i-umbilical cord asize la. Okay. Ethanda lengiza kuyo manje. I-umbilical cord i-connect umama. Mina mangikhipha isisu ngibulala umntwana. Okay. Lo mntana makafa. Ngisaconnecte naye ngithi mina naye umuntu oyi-1. Loya moya obumnyama okufe ngithe ngiyambulala uphila kimi. That is why yonke into nezitshe kitchen yakuphula. Ngoba manje sengiyibhera yomoya wokufa. Ngicabanga ukuthi ufile yena but yimi engife kakhulu. Ngoba number 1 angilala ebusuku. Ngine depression, sengiphuza kakhulu, sengikheberesha kakhulu. Ukhona umoya bekangifonela ukuthi mama bengumzalwana athi into engenza kulamalanga sayazi. Athi ngiqoma ngathi angisenantamo. Athi ngenze i-abortion 2 months ago. Bengishadile sinendoda saqabana. Baqabanela nje intonyana ezisnacks. End up ukuthi umntana ubani uzosala nomntana umngani walo wathi utlokhona sala lingwana ukhulisa isisu ngenamntwana. Wathamba uabort. Uthe immediately aqala ukuabort kwaqala i-depression uthi mama izinto engangizenza. Uthi mama bengumzalwane athi manje ngidakwa kangathi ngumqombothi athi ngihlala athi sengize ngiyatshontsha nasemsebenzini and ngisebenza ebank. So yambona ukuthi uyablame umuntu ejele because already une mark kaSatan ukuthi wena you are a murderer. You understand? So we are connected kubantwana bethu. It's very important ukuthi abantwana umuntu azi ukuthi umbilical cord yomntwana isele kuphi. Yeah. Maku abortwa ke laba bakhipha abantwana babalahle egangeni. Angithi babalahle emfuleni. Umfula mawubhekile so uye ucwengekile ungamanzi. Mara wazi ngaphakathi kunani? Kunamatshe. Kusho ukuthi immediately umntana akho ahamba lapha emanzini umlahlelile wena ikhanda liloku lishayiseka ligcina lihlephuka. Lihleshulwa yini amatshe. In other words ufana wena nomuntu ophethe ihamuru uyile litshe uyayikapa ukapha ubuchopho ukapha everything yomntwana. You are a murderer. It's because mawuso ulahlile lo mzimba lo. Uyawulahla ngithi emanzini. Yeah. Uhamba udismantlela ubani wazi ukuthi kunani lapha emfuleni wena awungeni mara ulahlela umntwana. That's so unfair. That's so unfair bazalwane. Awungeni wena noma uyabhabhadisa uyawasaba amanzi. Avela mela uvela uthi ukutatazela kangakanani lo. Okufanele ayohlephuka inhloko yakhe ihamba ishayiseka baqhamuke kabayidobhayi. Ngoba ngithi kunabantu lapha emanzini. Abahamba bafuna ama body parts bafuna ilihlo bona. Angithi bazokukupuluza ke. Khona uzokupuluza inyama yakho. Your own flesh and blood. How do we feel about that? Uthi la mzalwane wayekhiphe isiso saphuka saphuma 5 parts. Due to others, how would you feel umuntu bathi so? Like this kama awusana nhloko. It's a pity nje lesandla asiphumi. Mara uthi la ntombazana makayikhipha isiso. Makayikhipha isiso kula dokotela. Is that thing out? Come. Angithi wa dismantle. Faneke asahwe. Uyayizwa ukhala kabuhlungu kanjani? Uyayizwa? Faneke ukuze lesandla siphume lesi. Ngoba phela sinamathele. Faneke asahwe. Kuthi hayi namhlanje ipilisi lishaye isandla.
buyela ke emuva so buyele ekhaya esiswini ukhere umuntu oso uyabuyela futhi ngelinye ilanga inyawo liyaphuma and sometimes yenzeka umntana abe ibridge angezi ngekhanda eze ngenyawo Okay. makeza ngebridge uyahaka la isibeletheni kusho ukuthi kuzophuma isibeletho kuzophuma inyawo eli1 so manje abantu abaziyo ukubelethisa kulapho uvulwa khona kahle amathango ukuze lenyawo lincengwe that's why babathi umntana uza ngebridge wonke udokotela esibhedlela uba lapha ya so that inyawo zalo mntana zizokwazi ukuza kahle aphume kahle ngebridge cabanga ke mase kaphume ngenyawo eli1 esibelethweni sekufanelwe asahwe phela abantu basahwa mabafile makwenziwe postmortem kulapho kuvulwa khona ubuchopho babantu cabanga kumntanakho lasahwa ngoba fanele liphume and line bayar I've said it and I'm saying it again ukuthi abortion is evil It's from the kingdom of darkness and we cannot continue as a country. We cannot continue as young people. We cannot continue as abantu abamnyama to continue to be murderers. Eish. We cannot. Yo. Asikwazi. Yo. Asikwazi. Umoya Ngcwele revealed the secret. Yala my gloves. Okay. Izolo. When I was preparing to come here. Bible lithi igazi labantu yolibuza kuwe. Obulala umuntu igazi lokubiza kuwe. So njengoba umuntu afaka igloves ufuna ukwenza sure ukuthi igazi lalo mntwana alikho ezandleni zami. Cabanga ukuthi uzoprotect ama gloves. Eish. Kanti likhona izulu elimbhekile. Eish. Babafaka imask abafuni the smell or anything ela kulomntana bazo inhale. Lo mntana makangaphili phakathi kwabo because umntwana she's a carrier of a sweet aroma. That is why they will protect themselves ngama gloves. They will protect themselves ngama mask, but there is a God who's above ama mask. Eish. There is a God who does not fear ama mask. There is a God who sees beyond ama mask. Noma angafaka ama gloves aze afike la. Abe dabula bona bafaka abagqokile ukuthi igazi mali ingaweli ngoba immediately igazi lalo liwela la umphefumulo wakho uphila la. That's why immediately baceda uthola umuntu wakhona uzigeza uyazikaraba ukuthi I don't want anything to do nalo mphefumulo. I don't want to answer. Sure. Yo. And each and every part yomntana abothiwe iya imali. So kusho ukuthi wena njengoba uhlupheke kangaka there are other people aba-rich ngawe. Uthi la mntana ikhanda laphuma kwaqala kwaphuma ikhanda lo mntana and la kunama-brains uzwile ngithi if umntanami firstborn bekaphila ama-brains wakhe Yes. bewazocabanga ukuthi inyanga iphelile ithi ngibuza umamami ukuthi unoshukela unempuphu unani udinga ini because abantwana they need to be taken care of abantwana babo uDecember manje sinabafelokazi sinezalukazi sinamakhehla abangenalutho mara abantwana babo bayofuna kuye ema-holiday yini aserious bahlala emahotela babhadala i-30,000 bahluleke ukuthengisa kale mpuphu mara labantwana kube lo wami abhotha ngabe ukhona bekazokucabangela ukuthi hayi before ngiyedebheni ithi ngiyofunela umamami i-rice Yes. ngiyofunela impuphu nabantwana bakithi ngoba immediately mina ngisebenza or wena usebenza ungamshada umfazi ongabafuni abakini uyakwazi ukubhaka umkakho Yeah. njengoba nekhaya kini nje uhamba namakhekhe Yes. umakoti wenza njalo ungase abafana nyani ngicela ningazithathi iDDD Zabafazi. zabafazi nyani cela ezingafuna bomama benu
abanikhulisa nzima sinikhulise nzima sanikhulisa ningenabo baba sashiywa nezisu nani sadela konke yazi bekufanele ngishade eNew York kwakunomunye umlungu ayengithanda azokufanele ngishade eNew York Serious. ngathi ngizomfuna ku Facebook yo wayengithanda lo yamlo but I gave it all up because usisi wami wathola abantwana abawu7 kwafanele ngibakhulise naba ngashiya konke sengisho ukuthi abantwana khumbulani ukuthi abazali benu nale English oyikhulumayo is because of your mother mongena mama yakumamkhulu mongena mamkhulu yakumamncane mongena mamncane yakugogo khona umuntu owakukhulisa azange wazikhulela nje ungathi mawusokhulile la usitshela ukuthi sifuna imali yakho wena yakho uyethu bongayidli kunini udle yethu ha kunini badle imali zethu manje sekufanele siyokoledisa amakhabishi emakuleni Mathatha. sothenga amabisi yokoledisa amabisi ithi inyanga mayiphela mothola umndende wonke ubhadala amakula that's not fair asiqhubele sisebenza khalake manje bengithe ngizothola ispatula esikahle Okay. but ngathi let me bring this is a dong if umntana seka usesibelethweni sekabulewe akaphumi Okay. fanele kufakwe la amadlawu Amlandayo. so bad ayamlanda manje mawamlanda lamadlawu nawe ingelosi yobumnyama that day ufa ungabaleki mhlazane kulanda fanele ke udangalaziswe bese iyafakwa lento esibelethweni sakho bese iyabamba bese iyadonsa ngenka phela into oyidonsayo uhudulayo it's a force it's force and we are so selfish because uNkulunkulu wakha isibeletho wasifaka ngaphakathi silanda labantwana sibakhiphe ibelethweni we are so selfish asimsaba uNkulunkulu kusho ukuthi ngamanye amagama uNkulunkulu simbeke esikalini sithi who the hell do you think you are as South Africans njengoba baphumile bonke babuya kuwo wonke lamazwe beze South Africa bazolanda incebo part of incebo umzimba womntanakho uke wazibuza after abortile ukuthi what happened to the body yomntanakho ngoba akanathuna kancwatshwanga refuse to be enslaved by the devil next time ngibuya ngifuna ukukhuluma ngogogo wami ugogo wami bekagcoke I think ube nabantwana abayi11 Okay. 11 different madoda angazange amshade and ugogo wami wayedakwa di loyo moya we rejection wahlala kimi wahlala kwifamily yami but ngiyambonga uNkulunkulu hey bazalwane hey ngiyambonga waseCalvary akasoze angidele owangifela eCalvary hey akasoze kube ngomunye umuntu uNkulunkulu ngabe wathi I'm giving up with this thing but nasebudaleni uthi umusa kaNkulunkulu ukulandela kuze kube sethuneni kutsho ukuthi ngiyacula ngeke ngaxoxela ukuthi bengicula ngiyacula in one of my songs uthi omunye intombazana mina ngamthatha Gabsile umntwana ngamthatha ngamuthi emfuleni uthi ngambona amhamba uthi ngambona lokahamba athi manje ngakhumbula le ngoma yami ethi ngizwa isililo
ngizwa nesikhalo, ngizwa isililo, ngizwa nesikhalo, ngizwa isililo, ngizwa nesikhalo, ngizwa isililo, ngizwa nesikhalo, ngizwa isililo, ngizwa isikhalo. Ezindlebeni zami kuduma isililo, ngizwa isililo sengane ebulawayo, ngizwa isililo sengane elahlele emgqonyeni kaDodi, ngizwa isililo sengane edliwa izinja, ngizwa isililo, yebo, ngizwa isililo enganeni elahlelwe emgodini endlini yangasese, ngizwa isililo. Yo, ezindlebeni zami ngizwa isililo. Yakhala ingane kodwa waqhubeka wayibulala, yakhala ingane kodwa waqhubeka wayi-abhotha, waze waphuma umphefumulo wengane kodwa waqhubeka wayibulala. Igazi lakhe lofunwa kuwe, igazi lakhe lobuzwa kuwe, yoshona phi ngosuku lokufa, yoshona phi likhali icilongo, niyoshona phi, yoshona phi, yabalekela phi, yoshona phi, yoshona phi usuku lokufa ngoba liyeza. iBhayibheli lithi yonke imisebenzi yodalwa neyobumnyama manje mntanami, Hey mathatha. manje wena mntanami, ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane, ngiyambonga uNkulunkulu. Nekusema ngibuye ngifuna ukukhuluma ngemishado yami. Okay. Sokhuluma ngemishado, Leo sifuna sikhuluma ngayo A4. sikhuluma nge-rejection, sikhulume nangalo umuntu wamaseNew York. Mlo. Angathi ngamthola, yes. Wayezongiphatha kahle lo yami lo. Ufisa ngathi ngamthola manje. Ufisa ngathi ngamthola manje. Hayi, asizeke leso. The smell of a baby. Umntwana makazalwa. Umntwana makazalwa uba le verse lapho mntana eyomjulo ngiphatha amavasi lapho lesimangama. Angizajula kasibadala. Yasibadala noma sikhuluma amathe konke. So, the smell of a baby. Umntana makazalwa. Uyafika ahlaliswe endlini. Kuvalwe eminyango ukuze kuhlale kufuthumele. And umntana urelease beautiful smell. Iyala kukhona umntwana ozelwe, loyo mntwana unuka kamnandi. Nasendlini mawungena kunuka kamnandi because lo mntana akezanga kuphela, the smell it's here to release the blessings to the entire family. Nabagulayo makufika umntwana oceda ukuzalwa bayaphila. Noma lele lapho uyabona ukuthi kunengelosi. So umntwana uze in a form of a baby but uba yi-angel. Eloke ekhula ke ekhula. Bese uba blender into the family. Yeah. A blender, that's why ngiqale ngokuthi umntwana came through us, ifamily yakakhoza but akabelongi khona. That's why nabo baba nabo malume asina right ukumrape. Asina right yokummithisa simkhiphisa izwi, asinalungelo. Yes. Noma sicabanga ukuthi wakadlamini kodwa asinalungelo lokummithisa. Akunababa nina bo baba eni rape abantwana benu nibamithise.
nithi nizobabulala yezi ingelozi yokufa ngifuna ubabulale le dengelozi yokufa ungifonele ngathi ngafika bathumele ezi6 ngoba uzofa yebo umntana yeka khona ukwenza lutho but lezi usuku lakho Bible lithi kunolanga elizayo elivutha njengomlilo ekungekho umuntu omhlaba ozomelana nalo it is gonna come bathi bayakhala esihogweni bathi give me a second chance to go back uthi omunye wamithiso umama wamithisa nomntwana wathi umama sizodlana Yo. amavila abomama abazi ukuthi indoda umsebenzi wayo ukuprovide imali abangenawo amanye amamitsi ukwenza ukudla la endlini njengoba imvuleni abengijabule kabi ngithe ingadi yami uyatshala kuba khona izinto abomama mabaprotect abantwana manje abomama protectana abantwana benu ningaze nihlulwe yinkukhu inkukhu manje namachwane noma qhamuka imodi vele ivule amaphiko it not with my children have we become lazy ukuthi now we are exchanging abantwana bethu ukuthi balale namadoda abanye bahlala basemsebenzini ebisuku mina uhlala semsebenzini uthatha nama overtime uthatha kanjani overtime unendoda because you know fanele uyo service indoda yakhe ekamereni and ephuma nemakamereni abantwana babaphume emakamereni abantwana labo mama because enye into ebangela ama rape amakhaya abomama basaba udlamini ekamereni babalekele emakamereni abantwana amadoda aze attempteke because abulawa indlala la ekhaya angisho ukuthi mawahlaba ekhaya but I'm bringing other reasons izinto ezikhoza lezi uNkulunkulu uyasiboleka abantwana yes ngine orphanage yeah yabathanda abantwana bami kakhulu futhi nginokubabheka ngibonga uNkulunkulu ukuthi ngibonga ungithemba ukuthi ngikhulise labantwana uNkulunkulu abantwana siphe bona emakhaya uthe simbhekela azangathi siyoba abortisa abangarejwa abobhuti bethu barejwa abomalume wena uthi uabortisa uzothi usathi uabortisa ufika uabortisa ubuye uyimoto yakho ishayisa ugubudu ufe njengenje you will die phela nobody can stand before the angel of death abazali thina sakhula bathi sifebe silusi senzani mabafundisa abantwana ukuthi yini rape yini sex kwenzakalani what is the right time to have sex nyekunje umntana e14 sekumfazi hey sekakhipha yamakhanda akakabo umfazi sesemanzi umntana e14 akakazi nokufinya abantwana bethu mabafundiswe and must be protect yes njengoba ku December so baphumile abantu bazile bazofuna ama vision bafuna kunamakhehla nje anabo 6 afuna amanye ayagula bakhona umuntu uthula lenomntana we3 months ngoba ubeka HIV positive yo attack AIDS yo labantwana esidlala ngabo uNkulunkulu uzikona judge us uthi uJesu uvumelana abantwana beze kimi ngokumbwa umbuso wezulu ungowabo ungowabanjalo uNkulunkulu uzikona judge us abantu mabarepent nalabo abatshontsha abantwana nabathengisa abantwana anything wrong yenza ngomntwana usenkingeni so umntwana makazalwa la emlonyeni immediately ubobheka abantu ababelethisayo immediately baqeda ukhapha umbilical cord nanani kunento ekhishwayo la emlomeni umntwana no uclearwa okay bayibiza udede or something like that but kunento eyisanyama ufanele uyifake lamasinyana isandla ukuze umntana angayigwinya ngoba ayigwinya izokhosa ukuthi ashone so immediately fanele iphume immediately mayiphuma uzomuza lo mntana athi nga beautiful melody in the house of God manje wakho nala khona usakhala lo wami abotha ngoba azange akhishwe bathiwa isikhohlela somntana azange akhishwe azange akwazi ukurelease the songs which is sweet melody ngilama abafana bawo 3 okay
umamami bamthuka emzini la wayegana khona bathi uyinyumba bathi akatholi intombazane. Ugogo wami nabo bani inhliziyo yakhe ayibuhlungu because umamami every time bekakhala ukuthi hey kwasho mara bekanabantwana bawu-3 babafana. The day kuzalwa mina umhla ka-27 April 1966 bathi waphuma lo yagogo walilizela athi zelwe intombazana athi gabi mfazi ongazala ngothi safa saphumula ithuko zabantu bakwaXhosa bathi walilizela. Mina I was ushered la emhlabeni my grandmother ululating my grandmother excited. Uthi gogo wami uthi ngangimuhle ngiyisibukubuku nje uthi ubona ukuthi ngiyazigabisa ke lokho ipride uyabona nje na that arrogance na that authority. So ke umntana every time umntana zala uletha, that's why uJesu makazalwa bathi joy to the world the king is born. Umntana makazalwa uletha joy within the family. Buza ubaba onomfazi for 10 years baba ngamtholi umntwana. The day bathola umntana angayomthengela neMercedes Benz. Iletha joy. So ke uyabona ifamily njengoba ngesena joy ngesena peace ngeabortion wena what did you do? uNkulunkulu has released the sweet melody ukuthi izofika la ekhaya. Hayi why replace wena ngebusiness? Ngoba khona manje umye unkosikazi wakho mangathi hayi sithandwa bengimithi bathi ama twins mara ngabona ukuthi hey indaba ze podcast ubusy ngayokhipha akunandaba love sizobona next year. How will you feel? So painful. Manje leyo pain yohlala nawo izohamba nini kusasa or next week? Lutho. Yohlala nini? Phila nayo. Awumntana manje uhlakaniphe kangaka. Manje injalo ke if umntana uabortiwe leyo ndlu igqoka amandla obumnyama iba usize kuba indlu yosizo kuba indlu yepain nabantwana abazalwa emuva kwaloko nje kuba izinto khona umunye uzuthi umntana ke ngathi uyahlanya ngathi kanda lakhe lithathi olama abantu aba-abortwa. Sure. Yabona mntana. So ke ngishilo ukuthi iBhayibheli lithi when we fear the Lord they shall never even be a stillborn. Umuntu pregnant wonke umuntu pregnant eSouth Africa wonke umuntu pregnant umntana afanele akhulekelwe. Ukhuluma naye usesesiswini ukhuluma ukuphila ukhuluma izinto ezinhle kuye. Ungalokuthi yewena le njalo nobaba kungiphile umntana uyaconnect ku-umbilical cord. Anything oyenzayo, anything oyiphuzayo, anything oyidlayo, anything. That's why a pregnant woman must always be happy. Athengelwa bomazimba chips amakipkipi ahambe ne-boyfriend yakhe umnake ningabe phela nani intetema kakhulu ngoba phela nabo basuke baba wabo Stephen. Mara umuntu pregnant fanele athandwe fanele anakwe because uletha nations. Loya muntu oyi-1 my firstborn mhlambe ngabe sekanomfazi ngabe unabantwana abayi-4. Yebo nginabantwana banabantwana but I miss him. I miss him so much. I never had an opportunity. Laba siyahlala nabo siyaxoxa siyenzani but I miss my son. There are times where ngithi hey uphulusho I wonder ngabe sekangakanani ngabe wenzani how he looks like and all those things. Ukuphi ngabe unendlu mhlambe njengoba ku December ngabe uyangilanda mhlambe ngabe unendlu eCape Town. We understand. So ke uNkulunkulu uthi masimthanda simlalela simhlonipha they shall never even be a barren in the land. Uyazi ukuthi eSouth Africa abantwana ba-abortiwe uNkulunkulu usebenzisa nezinja
ziyobakhipha lapha edam side Eish. zize sezimphethe uke washo njalo uThuso Mtaung ari hella banna ke bona intsha itshwere ngwana ka molala e bothere God uses anything mhlambe ku-abortion oqala zange ubanjwe mara kwesi-2 uzobanjwa kwesi-3 uzobanjwa kwesi-4 uzofa khona omunye imama oshumayelayo uFrancine Okay. uthi ngazikhipha zaze zaba-7 uthi esi-8 ingelozi yafika athi asoyagembula phela manje Sure. wathi manje ugembula ngempilo yakho you are going to die Yo. you are going to die Psalms 126 verse 3 ngizovulela imibuzo yakho Okay, ma'am. 123. 126 Oh, me 126. 126 verse 3 Hey, bazalwane. Yeah. 126 verse 3. Fundeka kanjena. uJehova usenzele izinto ezinkulu sajabula. Buyisa Jehova ukuthunjwa kwethu njengemifula yaseningizimu. Abahlanyela ngezinyembezi bayakuvuna ngokuthokoza. Ohamba ekhala izinyembezi ephethe imbewu yokuhlanyela uyakubuya ngokuthokoza ephethe izinyanda zakhe. Qhubeka Yes, iphele ma 126. 126 verse 3 Oh, yes, from verse 3 iphela ku verse 6. okay bengifuna la ithi khona kusho ukuthi mhlawumbe ama-version awafani uthi buyisa Jehova ubusha bethu why ithi buyisa Jehova ubusha bethu usathane udlala ngabantu abasha to start aborting udlala ngabantu abasha usathane athi aborta ukuze uzosala uyigogoko udlala ngabantu abasha ukuthi si attack usathana akakulinda ube na 30 because ma 30 umatured enough uzokubamba la unabo 15 16 17 18 19 athi aborta bakuthumele evarsity kini bakutshela kahle ukuthi hamba uye evarsity uyofundela ukuba i-IT specialist wena ufike ube i-abortion specialist ubuye futhi ungabatsheli ekhaya abomama ngicela ukukhuluma nabomama bathi we are the cause yokuthi abantwana ba-aborte because asingeneki ngicela sike sithi ukwehla sinolaka nami nginolaka futhi olami olukhulu kabi Hey mathatha. kodwa ake sithi ukwehla ake singeneke abantwana bethu mabakwazi ukukhuluma nathi Yes. sizokwazi ukunqoba le demon le-abortion because it's a demon it does not come from God when God created a man he said multiply grow and bear fruits athi nginemicabango emihle ngawe anyeke ungitshela ukuthi imicabango kaNkulunkulu ukuthi sizozala abantwana abangenenhloko uhambe eSouth Africa uhlangane nenhloko nje yomntana bathi amunye bahlangana naye bamkhahlela inhloko kuyibhola abantwana badlala ibhola bazi bona bacabanga ukuthi ibhola mhlambe kwakuyinhloko emntanakho asizwe kuma questions Ngike ngabona enye ama questions omunye umuntu ethi okay ngizo i-question yakhe nje ngizodlala ngeke ngizoyisummarize ukuze ngoba bebuza mina ngenzela ukuthi mhlambe naye angafeel bad ngisesimeni la khona ngizithole ngishadile ngasithola sengiphumela ngaphandle ngalala nomuntu naye uphumela ngaphandle ukusho ukuthi naye umuntu womuntu bese siba nengane bese yakhulelwa so manje sengozini yokuthi ngilahlekelwe umshado wami naye alahlekelwe umshado wakhe yenza njani esimene sikanjalo ngoba sibuka ngathi isolution la iyona abortion akuna abortion solution la thandazani kuphuma umoya obufebe la kukhona umoya we-fornication ngoba if uyaphuma uyindoda uyaphuma ngaphandle usho umfazi wakho
uyolanda i-fornication. iBhayibheli lithi umbhede mawungabi nasisidla. Yes. Njengoba ushadile nonkosikazi wakho, uyazi ukuthi awunalungelo lokulala nomunye umfazi. And uyombulala umpumi the day as ukuthi walala nomunye umfazi, uyomngcwabe ephila, naye uyofa ephila. That is why iBhayibheli lithi uma niwu2 nihlangana nishada, yazi sure ukuthi akusekho kunye. Le ndaba kaMfundisi Makitaza sizogidazana emakhoneni sizotshontshelana sizokhiphana isithukuthezi ayikho yonke lento leyo. Mabahambe labo bantu bayorepenta kuNkulunkulu number 1. Bese ba-approacha if there is a relevant umfundisi kaMampela osaba uNkulunkulu in the area ukuthi this is what we have done. Bese unkosikazi kukhuleka kwaqala ayikho into uNkulunkulu angayenzi. Yes. Kukhuleka okunxusa uNkulunkulu bese bahlaliswa phansi ukuthi siyaxolisa sonile. Sithandwa sami ngiyaxolisa bengithi ngiyasitshontsha. Kodwa uqale sowukhulekile. Yes. Ungathatha noma i7 days fasting. Yes. Ukhale kuNkulunkulu. Uzoyithambisa uNkulunkulu inhliziyo yalo mama. And lo mama ngendlela abomama mina angibaza abomama abakhohlakela. Ngazi abomama abafukamela. Ngazi abomama bayakwazi kumthatha ubaba unabantwana abawu7. Ngiyayiqala le manje abomama bathi asifuni umntana wakho, asifuni nimothola umama oright. Umama ufana nonkosikazi wakho nobuntu uzomthatha umntana wakho. Kube kunomama wangikhulisa. Umama wangilwela wangisa wangilanda bangenze abortion. Lo mama lo ushadile. Ushade kwaNgobe. Bonke abantwana bomyeni bakhe abeza after sekakhona. Baqoqwa uye. Balandwa uye. Athi abantwana bala ekhaya la. Ukhona umunye umama wakacele, wakamchunu wakacele. Sengikhohle usibongisa kuhlala eSanthini. Nendle enhle. Ngafundiswa uye lapho. Ngafunda kuye ukuthi abantwana bendoda balahlwa. Uyabona makungenzeka wena nyazi ngeke kube bongakholwa. Uhambe umithisa amantombazana of umsebenzi kaMpumi. Ngoba uyakuthanda bekuhamba landela abantwana. Ababuya zobabeka la. Abakhulisa. Uyoze akunqobe ngaloku uziphatha kwakhe. Angithi umfazi uzokwakhisa. Anyekathi lezi nja zakho maziphume ngoba kusizinja abantwana. So ke umfazi ohlakaniphileyo uyayakha indlakhe yebo kubhlungu. Kubhlungu kakhulu indoda yakho mayikubetray. Kodwa ke ngoba umsaba uNkulunkulu makangafi lo mntwana. Ngenxa yesono sethu mina nawe. Akurescue lo mntwana. Sekangamana athathwa ayobeka mhlambe emakhaya or ayothathwa beke kuphi. Kunamanye abafazi khamba bona bayohlawula abantwana bamadoda abo. Nami ngajabula kube mina nje lo kuyakulesa sikhathi sami seseyisikhathi bengathanda ukushada nendoda enabantwana abawu50. Why? Nje bengizophila kamnandi. Awu abantwana abawu50. Indoda yami abantwana abawu50 yabona bekuzomamnandi. Umbonye bangigadile amagate awakhiwe eminyango yakhe and bebazohlala la ka lendoda. Hayikho lento ukuthi uzoshada indoda enabantwana abawu10 bese uthi uxosha abantwana. Mabeze bazohlala la ekhaya baba abakhela amakamera nanani bawasha imoto bagibela imoto zakabababo. Ubababo ungalokathi uzakutha angithi ilanga malishona uzolala nawe empedeni. Anyeka lala wena jabulela ukuthi ilanga malishona uyo wena nje kitchen ubupheke ukhipha idala zakho. Khipha amamenyu. Ilanga malishona indoda iphasela lakho uzolithola ngeke balithathe labantwana. Ilanga malishona indoda yakhe izobila eceleni kwakho. Amna bengathi una 2010. Uma izotaya abahambe baye kumama babo. Banomama babo abantwana. What if abomama babo sebashadile? And as indoda mongofuna abantwana babo uyayibulala. Uyayibulala. Kulungile ke mabahambe baye kubomama babo. Mara mabazi ukuthi ekhaya kukuphi. Monge kuhlalana ungakwati noma sebafikile nje bazovakasha. Uzushisa namasofa bebahleli phezukwawo uyathakatha. Amen. Siqhubeke mntana. Uzushisa namasofa. Ukuthi ufika abantwana bendoda yakho bahlala emasofeni bavula ifridge ukapha ifridge ulahla ifridge ushisa amasofa uyipsychopath ugula ngesifo senqondo. Siqhubeke. Uphoxa isikhathi mama. Mangibuka isikhathi sethu lapha sesifika ngasekugcineni. Mangabuza omunye umbuzo manje sengayisa kwenye indawo. Mina into engicelayo i1. Abantu abaziphathe kahle uDecember. Yeah. uDecember akusisikhathi sokulala. And amadoda azothola amabonus
thathani abafazi benu niyothenga igrocery, nithengele abantwana benu igrocery, nihlale nipende izindlu, nithenge lo mbhede omusha, le mbhedeni esekamereni lakho unezimbobo owakudala, replace kunokuthi uthathe imali uyoyidla namantombazana ufuna ukuzenza umfana omncane. Hamba na kumndeni wakho, hlala nomfazi wakho noma nesiso esikhulu esiround uright umfazi wakho. Hamba uyofuna itamaki za-out zabantwana la ngaphandle lokuzenza ufaka ama-bum shot, ufaka ama-shot uzenza umfana omncane, ugugile done is done. Hamba uhlala nomndeni wakho. Amadoda mawangabalekeli abafazi babo December namabonus, take care of your family. iBhayibheli lithi ubusisiwe indoda abantwana bayo bayisurrounda itafula, umgodla wayo ugcwele, bajabule, uhlala ube inkosi, abantwana bakho bajabule, bathi ubaba ukhona bawasha imoto ugibele uhambe nabo edrobheni abantwana bakho, ungahambi nentombazana ongayazi ufuna ukubhala i4 emotweni engayazi engazange ithenge. Umfazi wakho nawe nisebenze enzima. Vukani madoda eSouth Africa, vukani madoda eSouth Africa, let us beat, let us restore the nation. Hamba nge-New Year, hamba nge-Christmas, uwo umfazi wakho abantwana nigcwale emotweni, nihambe nesontweni, hambe nokhonza uNkulunkulu egameni likaJesu. Mama siyabonga kakhulu, and ilandelayo sizokhuluma ngale yemshado. Yemshado. Bathi ngizoza ngifake iroko lomshado. Hayi wazifakile. Iyakamnandi ke lo episode mntanami. Wazifakile mama. Mabangaphuthelwa abantu. Siyabonga kakhulu mama. Bakuthola kanjani abantu? Bakuthola ku 084 212 9437. 084 212 9437. Mabanga-aputha abantu, mabangafi abantu, bangazibulali. Sikhona uNkulunkulu sibekile emhlabeni ukuthi sinisize in Jesus name. Sibongile kakhulu ke bafowethu, nizwile ke number kamama. Kwesinye isikhathi ngiyazi kunabantu ethi bangifuna ama number wama guest esiba nawo la, ngeke sho i-guest ne-guest yawashiya ama number wawo. Nkosi yami ninganginikeza umsebenzi ukuthi ngithumele ama. Nansi umama uyishila number yakhe, mawufuna ukuxhumana naye make sure ukuthi uyayithatha number ethu uyafona or uya WhatsApp or send voice note ukwazi ukuxhumana naye. Sibonga kakhulu ke bafowethu, mina ngiyacela ukuthi sibonane lapha eSoweto ngomhla ka-31 January 2026. Inkosi mayisasigcinile sibonane lapha na eSoweto Meadowlands ezone 6 noma ngathi nje Inkonjane Primary School. Siyobe silapho siyoqala unyaka ake soqala emadolweni, sikhona uNkulunkulu ukuthi uyosithwala unyaka wonke. For today and for namhlanje ngicela ukuthi sibambe la, sibonane kwi-episode yethu elandelayo. Inkosi mayingcine ke, uNkulunkulu anifihle, aniphephise, anifezekisele zonke izifiso zenu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen.